Sanibonani, welcome back to enye video ngiyabonga kakhulu ungene. Thank you very much for the love and support. Ungakhohlwa ukusubscribe mangaba ka subscribe, like video, share video. Kanti ke nokufaka that notification bell on kuyasiza kakhulu ukwenzela ukuthi njalo nje mangabe lahle video then you get notified. Ngiyabonga kakhulu guys. So kule video ke asikhulumeni ke ngale clip ekababa uFikile Mbalula. Baba uFikile Mbalula ngathi iyamdina ke indaba ka Brown Mokgotsi. You know this name Brown Mokgotsi, a lot of people have been like, why lo babengakaboshwa Brown Mokgotsi? Okay, siyambona ke vusa umuzikhethi Manhlala nangowaboshwa Bokatiso Molefe and all. Why lo Brown Mokgotsi okhulunywa ngaka and kuthiwa ke he is the associate ka baba ke o suspend ubaba uminister uSenzo Mchunu. Wakhulunywa njengo his associate kanjalo waqala wamphika wathi akamazi wabuye wavuma ke ukuthi ayi uyamazi into kanjalo. So on this particular video kwaFikile Mbalula ukhuluma ngalo lolo daba ke ukuthi ayi yabona igebengu nje ezicasheke ngeskipa seANC into kanjalo. Mangithi iskipa seANC didn't say that, just ukuthi nje baphakathi kweANC bazenza bona amalunga ANC amsulwa kanti igebengu ezinkulu, something like that, you know what I mean. So I've seen a lot of people kodwa ke bekhala ukuthi ayi kodwa kuyafana phela nawo ama politicians laba kakhulu abako ANC ayi nabo ngathi bayafana nabo Brown Mokgotsi into kanje. Allegedly ngikhuluma ngento esuka ikhulunywa ngabantu ukuthi kodwa ke njengoba sibona ever since ubaba uMkhwanazi ke waveza okuningi laphana kuleya briefing yakhe, waveza nje ukuthi ke lona wenza lokhu lona wenza lokhu osopolitiki laphana guys wabahlaza ebahlazile. So ke abantu nje babona ke labo baba ngazi obaba bakhona yinomama laphana abe-ANC njengezigebengu, badla nezigebengu, basebenza nezigebengu into kanjalo. So yeah, kuningi you guys when it comes to that ANC abantu bethi ANC nje ayisuswe, you know what I mean, kufakwe enye iparty mhlambe engenza ngcono ke eMzansi Afrika into kanjalo. Kuningi ke kodwa yena ubaba uFikile Mbalula ke uqoshisha ke yokumataniswa kaMkgotsi neANC. Ingakho ngithi abanye abantu bathi hayibo njani ngoba nonke nje niyafana nabo Brown Mokgotsi lapho enkundleni zokuxhumana, asime ngisho njalo, you know what I mean. So kuthiwa ke yamqoshisa ke unobhala jikelele weANC uNomzana Fikile Mbalula eyokumataniswa kweANC noNomzana uBrown Mokgotsi okuvela ukuthi ubecela imali ephindelela kusomabhizinisi obhekane noxhaxho lamacala uMnumzana uVusi Umuzikhethi Manhlala umasibona kulawa ama-SMS laphana efuna imali nje yalokhu nalokhu ya. Uthi baba uMbalula iANC ayisoze ke yasihlanganisa nabantu abafana noMkgotsi. Usho lokhu nje ngesikhathi ekhuluma ke nabezindaba izolo laphana siyabona ke I think it was a particular briefing, I do not know igama lika Mokgotsi lisemathini kulezi nsuku njengoba ke lindiza phezulu kwiCommission ephenya ke izinsolo ezenziwa uCommissioner wamaphoyisa ezenziwa ubaba uCommissioner wamaphoyisa kaZulu-Natal uLieutenant General Nhlanhla Mkhwanazi. So iCommission eholwa ke iJudge Mbuyiseli Madlanga izwe ukuthi uMkgotsi becela imali kuMatlala. Le mali uMkgotsi ubesuke eyifunela ukuyisebenzisela izinto zeANC. Bengisho lapha on my previous video ngithi uBrown Mokgotsi he was a middleman phakathi kababa uMchunu noVusi Umuzikhethi Manhlala into kanjalo. Ngathi ke uya kuMatlala uyofuna imali yokuthi nokuthi abuye la ekubaba uMchunu ethi ya into kanjena adinga information, athola information abuyele kuMatlala into ezikanjalo nje, always demanding money, the money demander. uBrown Mokgotsi phakathi nendawo nje ugijima uyale nali usebenzisa iANC ukuloko ke etapa imali lapha nakuVusi Umuzikhethi Manhlala isigebengu esikhulu esaziwayo. So angazi ubaba uFikile Mbalula ukuthi abantu abanjalo ke laphana kweANC ababafuni, kodwa abantu bethi hayibo nonke nje kaANC ninjalo, you know. So uzima iCommission eholwa ngeJudge Mbuyiseli Madlanga iyayaza ukuthi uMkgotsi ubehlala ecela imali njalo ke kuVusi Umuzikhethi Manhlala eyisebenzisa kuphi ezintweni ezihlanganisa iANC. So ungqongqoshe wamaphoyisa komisiwe uMnumzana uSenzo Mchunu ke wachaza uMkgotsi njengeqabane lakhe. So uMbalula ke uthe kuyayilulazi iANC ukuyamaniswa ke nabantu abafana noMkgotsi. Uma kuukuthi uMkgotsi uyilona ngempela ilungu leANC akasona isibonelo esihle selungu leANC. Lo muntu uthinteka ezinsolweni zokuhamba ecela imali egameni leANC. Izenzo zakhe zingcolisa igama leANC. Kuzofanele achaze ngalezi nsolo abekwazona.
siyazi ukuthi lapha ezweni abantu banelungelo lokuziphendulela uma bebhekane nezinsolo, kodwa inhlangano enkulu njenge-ANC ayikwazi ukuyamaniswa ke nabantu abafana nalo Mkhotsi. Kushiwa ufikile Mbalula. uMbalula uthi bazoqala uphenyo lokuthola ukuthi ngabe uMkhotsi uyilo ngempela yini ilungu le-ANC. Uma eyilona ilungu le-ANC uzothathela iy'nyathelo ezifanele. So i-ANC ayisoze yamatanisa nabantu abafana noMkhotsi. Laba bantu benza izinto ezingalungile bebe besebenzisa ukuthi bangamalungu e-ANC. Baze bazishaya isifuba ukuthi bangamalungu e-ANC ekubeni benza izinto ezidicilela phansi isithunzi-ke se-ANC. Ngeke-ke sikuvume lokho. uMbalula uthe abahambisani nenkohlakalo wathi-ke basuke bengathunyiwe i-ANC bonke labo abenza inkohlakalo. Akekho umuntu osolwa enkohlakalweni esizomvikela. Sihambisani nenkohlakalo ngoba-ke yenza ukuthi abantu bangazitholi izidingo. So uMbalula uthe yonke amalungu e-ANC okuvela amagama kwikhomishini kaMadlanga kuzofanele aye koziphendulela phambi kwayo. Hey, kuningi okwenzakalayo. Amagama abaholi be-ANC avelile kwamanje kwikhomishini kubalwa-ke elikaMchunu elalo ayengqongqoshe wezamaphoyisa uMnumzane uBhekicele nelobe inxusa la kulele France osanda kutholakala eshonile ubaba uNathi Mthethwa. Siyaweseka umsebenzi owenziwa ikhomishini kaMadlanga. Bonke abathintekayo nje kufanele bayoziphendulela. uMbalula-ke loyo waveza ukuthi uMchunu uzovela phambi kwekomiti lezobuqotho kwi-ANC. uMchunu ubhekane nezinsolo zokusondelana nezigebengu eziphazamisa ukusebenza kwamaphoyisa. Ngokwezinsolo uMchunu usondelene noMkhotsi. Kunezinsolo zokuthi kukhona imali etholwa uMchunu kumatlala. Angithi kunoMkhosi la ngaphakathi, the money demander. Uma ithola ngale kumatlala uyabe uyisebenzisa ngale noMchunu. Into ezikanjalo sort of. uMchunu uphinda asolo ngokwephula umthetho ngesikhathi ekhipha umyalelo wokuba-ke kuhlakazwe ithimba lamaphoyisa eliphenya amacala okubulawa kwesopolitiki laphana KwaZulu-Natal, the Political Task Killings Team. Kuningi nje bafethu okukhulunywa nguMbalula laphana bathi isigebengu singumkhotsi esivika nge-ANC 888 abamfuni futhi nje kuzomela aziphendulele ngalezi nsolo-ke asolwa ngazo into ekanjalo. Kodwa abaningi abantu bethi hayi nani malungu e-ANC kodwa nje nani niyafana noBrown Mkhotsi noma ukumxosha. Kolunye udaba bekhuluma nje laphana ukuthi i-ANC-ke ichitha-ke ubulungu-ke bukaBrown Mkhotsi. Hey, i-African National Congress iphawule ngezinsolo zakamva zokuthi kukhona abathile kule nhlangano okuba lo Mnumzane Obba Brown Mkhotsi abasola ngokuthinteka ebugebengweni obehleli. Unobhala-ke jikelelo ANC uMbalula ukhipha istatimende esiveza ukuthi ubulungu bukaMkhotsi kule nhlangano kade baphelelwa isikhathi. Bayamxosha nje uBrown Mkhotsi. Hey, wazwa amarekhodi ethu obulungu ayaqinisekisa ukuthi ubulungu bukaMnumzane uMkhotsi ku-ANC buphelele isikhathi. Sesingakuqinisekisa-ke manje ukuthi uMnumzane uMkhotsi akalona-ke ilungu le-ANC. Indida ngalesi statement ukuthi asichazi ukuthi buphela nini ubulungu bukaMkhotsi kule nhlangano nokuthi wayengekho na ezinhlelweni zokubuvuselela. So yeah, there's a wall. Usho ukuthi nje ngezinye indlela nje bayamxosha bathi membership yakhe i-expired, his time is up. So 8 of the ANC abasafuna ulutho nje olubahlanganisa nalo babo kuthiwa uBrown Mkhotsi. Ichomi kababa uSenzo Mchunu noVusumuzi Matlala bayamsusa nje ukuthi kunini abantu bathi kungani engakusho lo Brown Mkhotsi. Sekuloku kukhulunywa ngaye ukuthi uMchunu, uMatlala, uMkhotsi. uMchunu wasuspendwa, uMatlala usejele. Manje lo Mkhotsi lona yena, why is he not arrested? Abantu beloku bebuza. So kusho ukuthi ngezindlela sebeyaqala-ke manje ukumthathela inyathelo lo baba ukuthi uBrown Mkhotsi. Kunzima nje lapha. Nishuvo la comment section, like ivideo, subscribe, share. Asibonane kwezisayo. Bye.